kahle njengoba sikila uthandweni kunephuthe engifihlile wena uyasuka uyopheja ifoni yakho mina ngafika isikhathi sokuthi sishaya ukuthi nakho manje sengifuna ukuhlala nawe phansi kahle ngoba sengibona ukuthi sowungabe umuntu engamthatha ube umakoti ekhaya umfundi isikhathi singanani umuntu unyaka wonke isikhathi mesingakafiki kumuntu sisuke singakafiki futhi ungaphela uthi uyazi ungazongitshela ukuthi unengane kodwa yabona mina ngokwami kangithi ngifuna siyendaweni right bese nginemali kwasho ukuthi angabi nayo imali ethi mina la ngizokwazi ukuhlalisa phansi khona sikwazi ukukhuluma njengabantu abathandana kodwa ukufihla ingane uyazi ingane usisibusisa ayona imfihla ingane ngiyabazi okay isho angisho ukuthi mfethu mhlawumbe ngiyakusola noma futhi ngiyakujaja mhlawumbe kungabukeka kanjalo ngoba imina ngikucelile ngakubiza ngokubiza sekukhona umuntu wakho vele osengaphambili oseyichazela istory sakhe after sekutholakele ukuthi izingane zikhona zingaki ingane izintathu okay omabazo umaboyedwa noma bahlukene hayi bahlukene okay nakho kusizwe sayitholile into yavela yazenzakalela yona ukuthi ibe lulu ukuthi wena uvela uyiqonde straight usobalekelayo lento yothando ifuna engathi ungangayithenga lento yothando ifuna engathi ningaba equal lubalance kungabi khona omunye owenzelelayo ngoba efuna ukuthi lo muntu asuke bamsene naye ngaloso sikhathi into yabo ihambe kahle uthando asolithengi bafowethu asolithengi uthando ake ngikubingelele lapho mbukele ekhaya ngithi nje amalanda alandelane no abanye bathi ke landela amalandela kuwena ukuthi ungibiza kanjani namhlanje ke sinentokazi okunobuhlecele unobuhlecele ugilekile kakhulu ngoba ukwaze ukuthatha imali yakhe wa-investor emqashweni ngoba efuna isoka liphume kubo bezothola i-freedom yokuthi behlale kahle ngeke uzukholwa into eyenzekile yazi isola vele lenze njani lamgila sikhuluma namhlanje alisatholakala akasalitholi indawo ukuze uyibone into engikhuluma ngayo hlala lapho ungayindawo ubuke nansi episode noma ubuke nalo uchungechunge le episode ubone ukuthi ukwenzakalani ungenelela kanjani ubone ukuthi ukwenzakalani uliqazulule kanjani lo daba siyakuthanda mbukele ekhaya subscriber ungayindawo yimi uwe ngqo babukeli nje bade sengishilo ukuthi namhlanje sivakashele unobuhle wakacele ozosixoxela ke ngokuthi ukusibhalela kwakhe noma thina bekade esesisazi ukuthi okay into yakhe ihamba kanjani kodwa njengamanje sinonobuhle ecele la ozosilandisa ngomuntu akade enayo ebudlelwaneni bokuthi kahle indaba ikuphi kahle into yabo ilelephi babangeni seswami sokubingelele mfethu uyaphila ngiyabingelela ninjani bhuti siyaphila seswami siyaphila mhlawumbe mfethu ngale nje kokumosha isikhathi sike sabuka la sibuka nje mfethu istory sakho sabona ukuthi sinzima kakhulu emva kokuthi nawe unomuntu akade uyitshela ukuthi niyaphambili naye nizokwakha ikusasa mhlawumbe mfethu kahle kwenzakaleni mangathi nje uyasibekela ukuze nombukele ekhaya abe neunderstanding nokuqonda ngiqale ngokuyichaza lapho Ntwana igama lami mina nginobuhle ngwakwacele isibongo ngibhalele inyoni TV yes indaba yami inde kakhulu kahle ingokuthi kwenzakalani ngibona istory nami la ku-TV show sivezwa ngabona ukuthi kwenzakalani ngase ngithi nami angibhale ngoba nginenkinga ethi ayifani inkinga okay ngizoqala nje kanje ngithandane nobhuti sekunyaka sithandana unyaka sekunyaka yes sithandana yonke into nje ibikahle ngicabanga ukuthi ngamosha igama ukuthi uthabani isibongo mhlawumbe kwamkhizi okay I know ubhuti lo sithandanile bekubhuti unothando ngifuna ukuqambela benothando inkinga ibiya la ekutheni khona mengiya kubo osisi bakhe bebengangithandisisi kahle and ubhuti bengasebenzi ngifuna ukuthi unothe lokho ubhuti uthi ubhuti bengasebenzi ngiyasebenza okay so ngithe ngilongiya kubo ngiphindelela ngiya kubo ngibona ukuthi izinto bezinzima bengumuntu obengifihla mengiye kubo mekwenzekile ngavela mhlawumbe bathuka bengibona kade ngiwasha sineke kube khona lelehlo nje abangibuka kabi ngalo imake ubuthi uma uya kubo
akufihli shuthi ubengakaze yena akintroduce nje kosisi bakhe ukuthi bosisi bami nangu umuntu wami noma nangu umuntu engibambisene naye hayi lutho futhi bangaze introduce bungakaze futhi mhlawumbe usicabanga izizathu sokuthi kungane kufihli ngake ngasho ukuthi mhlawumbe kufanele ngaziwe kubo wathena asingajumpeli idep kancane zokwenzeka kusho ukuthi-ke ngingasho ukuthi-ke ngitheme ngibona ukuthi angazi ukuthi akuhambi kahle yes ngabe-ke sengimtshela njengomuntu osebenzayo okwazi ukuyimela okwazi ukwenza izinto ngase ngimtshela ukuthi yazi kunganjani simuvelana hayi uyamazi umuntu osilisa-ke ukuthi uhlezi efuna ukuyibona enamandla wathi hayi ngeke akulula ukuthi phela ngasiza umuntu wesifazane wena njengoba ufisa nimuva niyaphi ngimfunela umqasho kahle kahle ubhuti ngenzela ukuthi ngibe comfortable okay ngiyabona like ukuthi ngathi akunakho kwamukela okay uma sesene avuma ukuthi umqasho nowuthole aqala ngavuma athi phela ngoba umuntu wesilisa akuzukubukeka kahle abantu bazothini uyayibona sho ukuthi washawa ilento ukuthi naye phela akasebenzi lento okwenzelwa izinto umuntu wesifazana wangabona kahle ngase ngithi no yazini ngoba akayena umuntu wanqabayo ama surprises angivele nje ngihambe ngirente indlu into yokuqala engiyenzile-ke lapha sengirente indlu ngiyirente kwa-B kwamasho okay ngabe sengiqala ngathenga umbhede ngabona ukuthi hayi kuza kahle ngathenga osofa hayibo ngaphinda-ke ngase ngithenga i-microwave ngathenga ne-fridge ngenzela phela ukuthi mase sithenga izinto uyabona banenhlanhla abanye abantu hayi ngithe mase ngikuthengile-ke ngase ngimcela-ke ukuthi hayi yazi sithando sami kune-surprise enginayo ngicela ukuthi sike sithi kuyoyibona hayi ngamthatha nangampela wavuma mefika ngamtshela ukuthi ungaphatheki kabi nali ikhaya elisha ngenzela ukuthi ngibe comfortable mengila ngoba mengikini angizizwa ngathi angamukelekanga wavuma-ke ugcine evuma-ke sahlala bengimenzela yonke into ngoba bengimthengela even nempahla zokugqoka manje kulo mqasho osuwutholile nawe usuvele wahlala naye full time noma mhlawumbe usahlala kini kuphela uyamvakashela kulo mqasho noma nje senivele nje nashada kahle nje bese sigibidele sobabili ngingakubiza kanjalo okay mfethu mhlambe awuqhubeke ngoba mina ngisabona konke kuza kahle ukuthi la ifika inakala khona isinakala kanjani okay ubhuti-ke uthe sekhona-ke isithando sami-ke uyabona-ke right wonke into washo ukuthi hayi isithando sami ngicabanga ukuthi ngijoyine ijim ngamtshela sayivela ngoba amasenta akhona kunankinga ngisekhokhela ijim ubelokhe-ke ehamba-ke ejimini kodwa bese nokubuya nje late yabo kwesinye isikhathi mhlawumbe ngize yabo ngisaba phela namuntu wesilisa yabo uzobe sethi hawu seyangiphatha yabo seyindoda yabo kuthi-ke ngelinye ilanga kanti uzoya ejimini kanti ukhohlwe ifoni yakhe iringeke le foni uyazi ukuthi abantu bamanje bafaka ama-password meyiringa uyabona ukuthi intombazane kodwa awukwazi uku-answer ucathi ufake i-password yaka-WhatsApp ukuthi ungakwazi ukuthi uyivule efone lo muntu lo elokhu efone elokhu ebelesele hayi ngize ngibone nokuthi intombazane and kuyabonakala ukuthi useve kunohathi inhliziyo siyaqhumelana-ke manje ngithi hayi akangibuyeli uzokwazi ukuthi echaze ukuthi kwenzakalani ngalento le ngiyibona la efonini okay-ke abuye-ke futhi ayibuyele late nje ngiyasaba ngisho ukumbuza ngani singenze njani ngivele nje ngimiyekele ngimtshela ukuthi hayi nje ifoni ibikhala yabo ngingalokho ngigxila ukuthi kanjani kodwa ngiyeza ukuthi ngiyafuthelana ngaphakathi futhi ayithatha check ukuthi ayithatha nje ifoni futhi relax engazuthi nje akwenzeka ngani shuthi-ke yazi-ke abantu besifazane ukuthi-ke bayathanda ukuya emafonini abantu besilisa uthe eselele ebusuku ngoba phela inama-password ivulwa nangethu kodwa ku-WhatsApp ivulwa ngesithupha hayibo uthe eselele-ke ebusuku-ke ngathatha isithupha sakhe ngavele ngamvulisa-ke ngase ngabona ukuthi hayibo lo muntu lo ngoba phela bengibuye ngimnikeze even i-pocket money nabo mabengane mana-ke ngesikhathelele wena wathatha isandla sakhe ngamvulisa bengeke ngibone emevula ukuthi usebenzisa isithupha sakhe ngathatha isandla sakhe mina kusuka manje ngiyasikhipha isithupha efonini uyayibona loo nto so wena shuthi nje njobelele wathatha isandla wabeka lapha emva kwavuleka wasubuka-ke ngase ngibuka-ke ngathi ngibone eqaleni hawu nangu ngibona ngolavu ngiyabona phela umuntu obefonile bebhaliwe bekubhala umama kwase kwafakwa-ke uhathi-ke ngabona manje ukuthi hayibo mengithi ngiyabona eqaleni ngiyabona ukuthi hayibo uma wengane uyabuza futhi impilo bakhuluma ngengane hayi-ke uyalazi-ke nawe ukuthi-ke ihloli njani kube khona into ethi angiqhubeke-ke ngiphejeke ngabona nomunye bonga imali lo muntu bengimnikeza i-pocket money njengesithando sami ngenzela ukuthi angabe ibroke emajiteni uma behleli mhlawumbe ukuthi kuyaphuzwa akasenayo imali yabona ngimnika imali kanti le mali le uyayithatha yena ufake lo mabengane zakhe ngiyabona nangomunye uma wengane wesibili
imake macele imake mhlambe before nje siqhubeke le yokuthi unezingane ubuyazi yini wena ngoba kunezinto ezizenzayo uthola ukuthi vele ungena entweni uyazi ukuthi okay lo muntu engithandana naye kukanje ubukwazi mhlambe lokho ke kwengane. Ngithandana nje nobhuti umuntu owagilwa intombazane nje osingile angazi nokuthi unengane kumina nje akanangane ngoba vele nami ingane anginayo so nje ngaze ngajabula ukuthi awu ngamthola umuntu engangade ngimfisa. Okay awuqhubeke kule ngane kwenzakalani ke? Okay mengiqhubeka ngibona ukuthi hayibo omabezingane ABAWU-3 kuze kube ngoba ngiyamazisa wakho ukuthi ulondeka hayi ngithi ofungene mengibona usisi wakhe ngoba ngithi benjoba bengichazile ibhuti ukuthi bengike ngiye kubo kukhona la kwiconvo mengithi ngiyanyuka akabuza khona ukuthi njengoba usulethe usengibiza ngamagama usisi nje obulethele sifebe sakho lana bathini uma kabani uthini uma kaba ubhalile ukuthi uyazi ukuthi uzele okuqala usufuna usilethele enye ingane S4 akulalekanga kuphindanga nje uthongo bafika ngiyaqhumelana sekuza ngemvuse wasebusuka ngisazi ukuthi ngizokwenza njani. Ngalinda ke kwaze kwasa angilele nje lapho umuntu wakhona ulela ubuthongo ngiyambona nje ukuthi urelaxile sehotela kumnandi mina nje ngiyaqhumelana. Mengivuka ke ekseni into yokuqala ngangakwazi ngisho umbheka ke ngazama abantu kumenzela ukudla kwakumele ngiye emsebenzini angikahluleke ukuthi ngiye emsebenzini kwaphoqa ukuthi ngihlalise phansi ngamtshela isithando sami ngisacela ukuthi sikhulume kunento engangiphethe kahle ngamhlalisa phansi washo ukuthi hayi ngeke usugcishwa abantu ufidwa abantu kwindaba manje ngithe angazi umuntu uyazi na ukuthi ngeke umuntu ongangifida ngawo wathi nje uyazi nje ukuthi ngihlala nawe la soba u2 ngenzela mina nawe nje ubahlala lana uthi sibe ndawonye futhi asihlala nabantu bangasekhaya ngenzela ukuthi bangalokho bekufida ngeindaba yini manje usungihlalisa kuseni kangaka neindaba yabo nje amazwi esilisayo esikuchiliza akayi ngimtshele ukuthi hayi no ngivele ngihlala odabeni ukuthi hayi ngitheme ngithinta ifoni yakho la hayi into yokuqala ke wavela wangibuza ukuthi uthinta ifoni yami wena nje usuthinta ifoni yami manje. Ngamtshela ukuthi ukuthi phela ngibone kulokhu ngena icall izolo lana ngase ngithi ayi ngeke angicheck lo muntu lebusuku ngoba bekuvele kungisolisa umuntu obhale umama bese wafaka uheart yes ekubeni ngiyazi ngize ngabona nokuthi inamba yami uyi7 igama lami u7 nje wathi nobuhle onjani lo sofaka khona uheart mengithi ngiyangena efonini ke ngiyamtshela ukuthi mengithi ngiyathi qala efonini yakhe ngiyabona ukuthi hayibo unomabezingane waqale nje wazithukisa kwangazi ukuthi nje akayazi leyo nto wathi omabezingane ngibathathaphi ifoni yami ubuyifunani yabo nje uyamazi ukuthi engilize sikuma ngamlandela wayekhishini ngamlandela ngathi ngifuna siqede le ndaba khona manje ngifuna siqede wase washo ukuthi into engeke ayikhulume leyo mhlambe ngokwakho ona macele njengoba ufuna nikhulume ufisa nilungise noma usudecide ukuthi njengamanje uyayinqamula yonke lento. Ngiyamthanda angikwazi bakithi ngiyamthanda ingane azisho lutho zisibusiso nje ivela uNkulunkulu angikwazi ukuthi ngizomekela ingane yena mengavuma nje ngoba akafunanga sikhulume mengavuma sihlale naye phansi ngimtshela ingane zakhe ngiyazamukela futhi ngingazenzela nazo izinto ingane zakhe akunankinga. So isifika kanjani leyo ukuthi ke gcine ukuthi ke udecide ukubhalela thina yini lesi sekugcina kwenzakalani ngoba ngiyathola ukuthi nisagijimisana uzama ukuthi nikhulume lento. Indaba ifika kanjena ke ngize ngibhalele kusho ukuthi ubhuti sixabane naye 2 months back. Yes mesixabana nobhuti ngathi ngimbuza angithi akafunanga ovela wathi nje yena akazwani nokukhuluma nomuntu wesifazane nje kusenomvusa ngeindaba wavela wangichiliza ongangokuba ngathi ngihambileke ngabuya nje kungekho kome nje inhlamba akhosi impahla zokugqoka akukho lutho ngathi ngiyazama ukumfonela ngiblokiwe ubloke even unknown efonini. Okay impahla zakhe azithathile uthathe yonke into wangishiya nje nalokho engangikuthengile vele kokukhona kodwa okwakhe impahla zokugqoka qoqe yonke into wahamba wangishiya nje ngingenazinto isanombuzo ukuthi ubalekeleni ngoba bekumele silungise lento. Wena ubuya nje emsebenzini indliwa akusekho umuntu akusekho lutho ngoba ngangitshela ukuthi emsebenzini angisayiphethwe ikhanda umuntu wakhona mase ngichiliza kwaphoqa ukuthi ngemsebenzini ngihamba vele ngiyasho ngithi hayi nontamba masokhuluma ngiyazi ukuthi uzoba right mangibuya akukho lutho. Usele nje ukuthi ngangithenga umbhede nempahla zami ngangithenga ifridge kanjalo kuphela mengithi nje akukho lutho sase yonke into angimtholi yonke indawo ingakho ngize ngathi angifunela umalandela ngisho sayibhuti wami ngicela ngisize ngenelela manje ngoba ngiyamthanda lo mfana. Ngicabanga ukuthi kuzothi kuba nomehluko kancane into ebekade sijwayele ukuyenza bayazi abantu abalandela kakhulu uhlelo lethu so besijwayele ukuthi nje sisuke siye straight kumuntu kodwa ke namhlanje ngicabanga ukuthi esizokwenza kuzothanda ukuhluka ngizocela ukuthi
mhlawumbe into esizoyenza sizozama ukumfonela kuzodependa ukuthi mhlasimpe siyavumelana yini ukuthi asivakashele eze la e-studio. Ngiyacabanga ukuthi nakhona futhi mhlawumbe mayifika kuzofanele kube ukuthi mhlawumbe akakuboni okwamanje up until sikhulume naye mhlawumbe futhi sizwe iside lakhe. Yeah, sizozama ukuthi umfonele mhlawumbe ke makuthi asumtholiki sekuzophoqa ukuthi ke mhlawumbe siphinde sibuyekeze isigaba sesibili la khona sizoba mhlawumbe sesiyakuyena ke sesizama ukuthi siyomthola ukuthi uhlala phi kanjani, but ngicela ukuthi mhlawumbe siqale somfoneleni. Yeah, mhlawumbe ungasikwazi usinikeza inamba yakhe. Okay, all right. Yeah. Okay. Okay. Sawubona bhuti Thawani. Hello. Ya mfowethu ninjani bhuti? Ngiyaphila futhi ngikukhuluma usheshise futhi ngisemsebenzini ngoba manje ngishayela amatraki futhi waqhamuka inqokwami nje basenkingeni. Mfethu no ngicela nje bafungiphi isikhathi sakho nje sifishane noma mhlawumbe ngongawu2 minutes ngizocela mhlawumbe uzame nje noma ispace inyana sokuma ngoba lento indlela ebaluleke ngayo mfethu ngicabanga ukuthi ithinta even impilo yakho lento engifisa siyikhulume la. Mfethu ngakwazi ukuthi ngifune mhlawumbe after lokhu mhlawumbe after 2 noma ngiyabeka kwalokhu zangu-3 mfethu ngiyacela njengoba ngicelile nje u2 minutes wakho mfethu ngicabanga ukuthi lento ingakusiza kakhulu ngoba uma kungathiwa njengamanje le call mhlawumbe siyayivala singakhulumile ngiyacabanga ukuthi mfethu kungakhona inkinga even nakuwena so besifisa ukuthi le nkulumo siyizame nje ukuthi siyenze bemfisha ya okay ngicela ungiphe isikhathi ke mfethu ngicela ungiphe isikhathi uze sizokhuluma kahle sidedelana ukhuluma noMalandela yo ukhuluma no uMalandela ya ukhuluma noMalandela bafo from Kwinyoni TV angithi mina uThabani Mkhize uThabani Mkhize angithi uThabani Mkhize ngikhuluma naye angithi yebo buthi yena ngikhuluma. Okay bafo ngicela sikhulume sidedelane singakhulumi sikanye mina bafo ukhuluma noMalandela from Kwinyoni TV ohlelweni ekuthiwa ukwenzakalani lolu hlelo Okay bhuti wami la mfethu uhlelo lethu lusebenza kanje lusebenza ngabantu abake baba sebudlelwaneni abake bathandana esikhathini esedlule oyedwa wenu noma oyedwa wabantu abasuke bethandene uyaye eze officeini lethu azokhuluma nathi azochaza udaba lakhe ngomuntu akade ethandana naye esikhathini esedlule mfethu bengicela ukuthi if kuukuthi uyazazi ukuthi uke wabasebudlelwaneni engicabanga ukuthi akekho umuntu ongakaze besebudlelwaneni mhlambe obuzoba nezinkinga ngicela ukuthi ke mfethu usiphi isikhathi futhi kule story noma kulolu daba esinalo ngawe siyacela ukuthi mfethu usiphe nje umzuzu ukuthi mhlasimpe usondele uze kuthina okanye thina size kuwena ngoba if sesisoza kuwena kusuke sekuzoba ngenye indlela ngoba sisuke sihamba nalomuntu osuke wabasebudlelwaneni naye ngicabanga ukuthi uyazi wena ukuthi awubambe lapho mfuthu i-TV yobudlelwane kuhlangana kubudlelwane nami ne-TV kungena kanjani mfuthu into ngifuna ukwazi ukuthi mina nginaphi ku-TV yobudlelwane njengoba ngichazile bhuti ukuthi i-TV yethu isebenza ngendlela yokuthi uma kuukuthi wena kukhona ubudlelwane oke wabakubona esikhathini esedlule kungabe bebubuhle noma mhlambe isiphetho sabo asibanga sihle asesingangeni kakhulu kulokho kodwa okusuke kubalekile
ukusiza iclient lethu elisuke selifikile lasichazela ngobudlelwane benu enibe nabo bese thina singenelela lapho ukwenza ubulungiswa entweni ebekade nihlangene ngayo ngaloso sikhathi. Mfowethu ya ngoba nawe uchazile ukuthi mfethu semsebenzini sicela bafo mfowamkhize Gcwabe kaYihlandla sicela usiphe isikhathi sokuthi usondele kuthina sizokhulumisana obekubalekile kuthina ukuthi sikwazi ukuthi sikuthole bese sikucela ukuthi mfethu sicela usondele kuthina uzokhulumisana kanye nathi. Engicabanga ukuthi uzombona futhi naye lo muntu esikhuluma ngaye uma ngabe usufikile la sikhona njengamanje. Okanye kube yithina esizoza lapho kuphela angisathanda ukuthi sisuke la size lapho ngoba uma kuzothiwa mhlambe sifika lapho njengoba nawe uchazile ukuthi usemsebenzini akuzuba right mhla simpi yabo. Ngicabanga ukuthi iyona indawo eprivate esizokwazi ukuthi sikhulume nje kahle kuyona le. No mfethu into esifuna uyenze ilula kakhulu. Sifisa nje uzokhulumisana nalo muntu lo esithi thina uke wabasebudlelwaneni naye. Engicabanga ukuthi ke futhi umuntu nje omazi kakhulu. Angithi uke wabasebudlelwaneni wena. Mfethu njengamanje nje besifisa kakhulu ukuthi even kwanamhlanje kwamanje mhlambe beyingaphuma imoto usendele ilocation yala usebenzela khona kube khona imoto ezokulanda lapho. Ngingachaza ukuthi ngisemsebenzini kwamanje. So ngicela ngibone mhlambe ntambama. Okay mfethu hayi singalinda bhuti wami anginankinga. Hayi alright. Sibona ukuthi kwenzakala. Uvele lo muntu unenkani? Hayi yena impela aka short temper. Yo. Okay ngicabanga ukuthi into ezokwenzeka sizovala kancane. Mhlawumbe uzothi mayifika mhlawumbe sizozama ukuthi ube ngale ebheki. Ngoba mengaqhamuka ngibona ngoba mhlawumbe ingagcina lento ingasalunganga futhi mhlawumbe ube ngale ebheki sizama ukuthi sikhulume naye ngoba into engifisa mina ukuyithola ngifisa ukuthola ukuthi osinikeza kona mhlawumbe kuzofana inazo besichazela kona yena. Yabo ngoba manje siyafisa ukuthi mhlawumbe before nihlangane noba yi2 silizwe neside lakhe. Yabo. Engicabanga ukuthi kuyinto inkulumo clean leyo. Kunjalo. Okay. Ngiyabonga kakhulu. Okay, siyabonga ke. Yeah, welcome Thabani mfowamkhize siyabonga bhuti omdala ngesikhathi sakho mfethu. Ngiyaphila ngikuzwile efonini ukuthi insizwe enamandla nensizwe engathanda ukuthi ithanda ukuphakanyelwa umoya mbejana. Cha mfowamkhize ngiphinde ngiyichaze mina ngomalandela njengoba sihlele kanje ubona kunamakhamera nabafowethu ngapha abashutha istudio. Istudio sethu noma ihlelo lethu lusebenza ngabantu ke njengoba ngingachazela nasefonini lusebenza ngabantu abake babasebudlelwaneni abake bathandana. Yeah, so labantu uma bethandanile oyedwa wenu uma ukuthi khona indlela enihlukane ngayo noma khona la omunye wenu engagcolisekanga khona unelungelo lokuza kuthina sumlekelele nawe mhlawumbe mangingathiwa bekuwena futhi oza estudio usibhalele uthi bafethu nginenkinga kanje nomuntu ebekade ngithandana naye nawe futhi singakusiza alukhethe uhlelo lethu siza wonke umuntu wesilisa wesifazane. So njengamanje sinosiso khona odinga impendulo nodinga ukukhuluma nawe futhi ngizocela ukuthi njengoba sikhuluma singaphakanyelwa yimoya ngoba angithandi nami mhlawumbe abafethu laba basigadela umsebenzi mhlawumbe kugcina sekuba nokubambana nani. So nje ngicela ukuthi masikhuluma sikhulume kahle sehlisa imoya udaba solibambe kahle ngoba phela imoya mawuphakama futhi yabo mhlawumbe ngingagcina singasaqedi kahle. Mawuthi ukhona bafusisa ukukhuluma ngomuntu ola manje. Yeah, sikhuluma ngomuntu okhona. Qhubeka futhi ngifuna ukulalela nje. Ubudlelwane wena oke wabakubona mhlawumbe kukhona okungasixoxela kona ngabo ukuthi ngenzela ngoba usisi usinikeze yonke into
wasinikeza wonke ama-details ngobudlelwane abe kubona nawe. Waphinde futhi wazivezela ngokungagculiseki okuyisona sizathu esimenze weza la thina wazosichazela. Mhlampe angifuni ukusheshe ngithathe iside lakhe ngoba always umuntu uma ngabe ezosinikeza istory engekho umnikazi wendaba uyazenza abe muhle yena. Nami ngigcine ngisayida naye kanti bengingafanele ngithathe iside lakhe. So mhlambe kukhona yini ongasinika wona wena ngobudlelwane osuka kubona noma kade ukubona? Uthi uba Masilelo bani? Ngithe nguMalandela. Yes. Uthi Malandela. Angithi uyachaza manje. Khona uchaza manje. Uthi usisi unike lonke iside lakhe. Yeah. Mina mengekho. Nine nazi ukuthi ngikhulumeni. Yeah. Nalosi. Ngiyakuzwa. Hayi ke manje kuzomela kuzochaza mina. Angithi uyasho ukuthi uzwela iside. La khona usisi futhi. Lakhe iside lakho sisi hayi lakho. Mina kodwa ayikho engizokhuluma. Anginje manje. Manje nje ngingakamboni usisi lo khuluma ngaye ayikho engizoxoxa naye. Ngoba nina senikhulume ngami ngingekho ukuqala nje. No mfethu ngicabanga ukuthi mhlamba ungizwa mhlamba ungizwanga mfowamkhize. Ngithe mina usisi usixoxelile lonke iside lakhe. Ngalizwa mina yabo uma ngilizwa futhi ngam-understanda ngayo yonke indlela. Kodwa asikho isinqumo engiphume naso. Akekho futhi engumsolile. Ngingakakutholi wena, ngingakalizwa futhi elakho iside. Ngicabanga ukuthi uyangizwa. Ingakho ngithi mina ngicela mhlambe uthi nje ukungibriefa ngobudlelwane kade ukubona wena. Sike silungise kwesibili. Cela silungise Malandela. Wena ubize ngegama. Kodwa lo muntu okhuluma ngayo libelithi usisi. Naye ngifuna igama lakhe ukuthi ubalo okhuluma ngayo. Nama ngimazi. Bungaka ubudlelwane kantoni osuka kubona? Futhi wena ungibizile la. Yeah. Njengoba ungibizile la, mina ngize kuwena. Uzongitshela ungibizeleni. And futhi ngifuna ukwazi ubani ongibizile. So akumina uzochaza. Ubani kantoni othandana naye? Uthi ngicela wenze umsebenzi wakho. Uthathe lo sisi umbeke la. Angili futhi. Ayithi yabothi ngwazile ukusuka ekhaya. Okay. Mhlambe ake ngikubuze kanje ngokunike nje isikopho esifishane. Ubani obuthandana naye Chomanback. Isikopho nje esifishane. Azibuthi ngathi mina nizodlala. Ngathi ngisusa lena ngisuka khona. Ngizodlala nje. Weso. Ngithatha isikhathi sami nje sonke mina. Weso. Ngizohlalela nje umdlalo ngempela. Yazi lo mbuzo mina yabo mina abe sengophendulile. Bodi mina ngibize ngegama nosisi ngicela ungibize ngegama. Finish mina ngime khona. Ngoba baningi. Bodi ngicela uthathe usisi umbeke la. Mina ngiqedile ngomfowangisi. Lo mfowaqwabe elami igama limile lapho. And futhi ashintshe. If ungafuni mina ngicela indlela ngihamba. Hayi no awukazohamba webafu. Awukazohamba waphela kusafanele sikhulume. Ngicabanga ukuthi mhlambe fanele bemvulele ngale asondele. Athi ngabe umqondo omuhle. Amlethe webafu. Awuzana. Bakubingelela. Yonke ngibizele yona la. Njengoba ngeke ngasho ukuthi isidingo solaka nokuphenya. Njengazi ngaxoxa umsebenzi yonke engibizele yona. Uyena usisi lo. Okay. Thabani, Mkhize, uyamazi usisi mhlambe ngaphambi kokuba siqhubeke. Yabo nje bengazi. Should nami ngamazi. Akazi ukuthi nangazi mina ngamazi. Manje uthe ngiqayo ngilethweleni mina manje. Okay, ayi imake macele. Ubuza ukuthi wena bhuti ulethelweni la ugcineni nokukhuluma naye usisi. Okay, mhlambe ngaphambi kokuba ngiyembuzo nokuthi ugcineni nokukhuluma naye. Yebo. Uthandana naye usisi? Umuntu wakho? Bafo usisi lo ngithandana naye
mhlambe 2 months beka ngisazi noma 3 months noma 2 months noma bani kodwa be ngithandana Okay awusamthandi for umkhizi angaze ngibeke kodwa mina ngithazi ukuthi be njengoba ngisho ukuthi angazi ukuthi ngigcina kuyiphi inyanga ngimgcina ngisho ukumbona kuyenzeka nomuntu uthi ube uthandana naye ungakazi uzuhlukane naye mina ngihlukana ngake nawe uthi ngibiza wena okay yes ubizwa mina njengamanje nangusisi phambi kwakho yabona kube mhlasimpe unginikezile lento ekade ngiyicela ekuqaleni ukuthi ngisacela ungiphe iside lakho mhlambe ngabe kulula ukuthi lento ngiyikhulume ngendlela ukuthi nawe sengizwile inkulumo yakho njengamanje izinto engizozibuza ngizosuke ngizibuze kabi ungakangichazeli ngizibuza ngihamba phezulu kwenkulumo kasese kuphela engicabanga ukuthi leyo nto izoba into engazokuthi yakucindezela kanti nokuba unginikezile ekuqaleni ukuthi okay malandela umuntu ade ngisebudlelwaneni naye bekukanje sihambe kanje sisi nangu ubhuti uThabani yini ongafisa ukuyibuza kuyena njengomuntu okade umfuna umzama ukumfonela ungamtholi sinyoni TV sokwenzakalani sesikwazile ukumthatha sambeka la nangu mhlawumbe imuphi umbuzo ongawubuza sikhona sokulekelela walile yena ukungichazela ukuthi ubudlelwano akade kubona kwenzakaleni ubangeni nabo Thabani akukuningi njengikubizele khona lana bengizocela ukuthi silungise izinto wahamba ungazange ube nezimpendulo kumina angazi ukuthi kwenzakalani yini isizathu sami engayenza kuwena ebhedaweni ukuthi ungafuni ukukhuluma nami buka nje namanje akwazi ngisho ukungibheka ngicela silungise kwenzakalani yabona webhodi ngicela nje kumnyewusa sikancane noma ngazi ukuthi ungiqambela amanga wathi ngoba ngazi ukuthi nikhulumeni usisi lo sibile semidlalweni naye ukuba kwakhe nami semidlalweni uyazi bisithatha bengimthanda bengimthanda okay asumlindi kancane asumlindi mhlambe ngicabanga sinonyaka wonke sithandana manje yeah bengicabanga usisi lo wangisusa ekhaya ngoba naku mina ngasebenzi engenza ipuppet yakhe wangihlalisa emqashweni yafika ngiyahlaba emqashweni kanti uyazi ukuthi uzongenza ushidodwa ufuna ukubukisa ngami ngisho kubantu engabazi kodwa kanjalo sinakhuluma usisi lo uyazi ukuthi ngumuntu obuye athinte lezi zinto lezi ingamba lezi okay utshwala yeah okay so beke ngihambe ngimtshela ukuthi ngicela ukuvashela abangani bami ngicela ukuye ejimini mengibuya late kuba khona izitori eziba khona njalo kodwa ngibe ngimtshenile ukuthi ngizohamba ngigcinile okay Thabani uthe usisi mawuqala inkulumo yakho wathi wakuthatha wakuyisemqashweni kunjani wawukade ungakuthandi wena ukuyohlala emqashweni kasahle kahle ekhaya okay usisi ubethi makuvakashela besiba njani isimo uma ngabe ekini cha uthi wenza kumina wayengazile mhlambe ngoba usisi bangazi kanjani ngibuza isimo baba ukuthi besiba njani isimo angishongo ukuthi besuke sekuba bona ngiyabazi ukuthi bebengamphathi kahle okay kodwa besingekho isidingo bekumele abekezele njengonkosikazi kanjani phela silobolene ukhumbule ngizobekezela kanjani bengihlukumeza ngoba bahlukumezi wena futhi osisi bakho kodwa yonke into ithatha isikhathi zonke into inesikhathi okay ngicabanga ukuthi mfoka Mkhize angifuni lento ukuyithathe ngolaka futhi uyibuke ngazo ukuthi mhlambe kukhona la ukuxhaphazeke khona wena njengomuntu okuthandayo nothanda ukuchitha isikhathi nawe angiliboni iphutha mina uma ngabe akwazi ukuthi athi iyani mhlambe koqasha nihlale nobabili ngoba ngicabanga ukuthi naye wayenza into ezomenza ukuthi akhululeke and nawe uyakufakaza ukuthi osisi bakho beyiba khona inkinga ikuphi lo msola khona kahle wena mfowethu usisi ke lo bangiqale khona umsola akafuni mina ngibe nesikhathi sami nabangani bami bengiya mina nabangani bami uyazi ukuthi la engihlala khona anginabangani la seqashe khona ufuna ngisuke la ngiye le kwaJay kwamanje akwazi ungibikela la engihlala ukuthi uvashela abangani okay ngiswa kuphi kaBi la esihlala khona mina ungitshela ngejimi kodwa hayi ngabangani so noma kuthiwa ngejimini kuyafana
ngibuya lethe ejimini nje ejimini sijime kwaze mhlawumbe kwaba over Ushaya u8 usejimini. kuyenzeka amanye amajima avala u9 Okay, into engizuzibala la ubala izinto eziwu2 enizibangile nosisi. Ubala abangani akade ngafuni ukubona. Ubala nejima ngicaba iloko kuphela. cha ngicinanga lapho. Okay. Ngiyabe sengithi ngisaphumile sathi ngejimini ngakhohlwa ifoni endlini. Okay. Ngibuye futhi kahle yonke into right. Futhi nami ngithe ukunxile ngoba ngisuke ejimini bathi angidlule ethaveni. Ngithola abangani. Ifoni isendlini. Okay. Mefika endlini ngithatha ifoni yami ngiyabheka hayi khona abangani bami ade bengifonela kanje kwabanje. Ngoba phela baningi abantu abafunayo nabantu ababhalayo. Uyazi khona into WhatsApp ubani. Lokho kuyabhalwa. Kuyabhalelwana. Baningi abantu ababhala. Yeah. Ngithambe sengilele ngoba phela ngilile. Usisi wathatha ifoni yami ngoba uyazi ukuthi ngivula ngomunye. Wofaka umuntu la wafunda izinto zami engafanele angene kuzona. Kwangekho wrong phela ngase ngibona ufonela amantombazane mina ungiseve igama lami wasinobuhle kodwa yena umseve ngomama wazi wafaka ngisho uhazi. Nakho. Okay. Nansi ke la iqala khona futhi naye la iqala khona. Ngizokuchazela ke. Usisi besingakasidonsi isikhathi eside ngalondlela. Sokuthi ngikwazi ukuhlala phansi naye. Okay. Kahle konke ngifuna ukuchazela yona. Okay, yeah, isikhathi eside. Okay, isikhathi esingana mhlambe nami ngiyasala esikhathini eside. Uyabona kulungile bese sijwayelene kancane. Kodwa nami ngidinga isikhathi. Kukhona la ukuthi nginengane mina. Endi bengakakutheni. Bengisadinga isikhathi. So ukuthi ngikwazisa ukuthi kahle njengoba sikila uthandweni. Kunephutha engilifihlile. Wena uyasuka uyophethe ifoni yakho. Mina ngafika isikhathi sokuthi sishaya ukuthi nakho manje sengifuna ukuhlala nawe phansi kahle ngoba sengibona ukuthi sowungabe umuntu engamthatha ube umakoti ekhaya. Umfundi isikhathi singanani umuntu unyaka wonke. Isikhathi mesingakafiki kumuntu sisuke singakafiki. Shuthi ungaphela uthi uyazi ungazongitshela ukuthi unengane. Kodwa yabona mina ngokwami kangithi ngifuna siye endaweni right bese nginemali. Kwasho ukuthi angabi nayo imali ethi mina. La ngizokwazi ukuhlalisa phansi khona sikwazi ukukhuluma njengabantu abathandana. Kodwa ukufihla ingane uyazi ingane usisibusisa ayona imfihla ingane. Ngiyawazi. Okay, isho. Angisho ukuthi mfethu mhlawumbe ngiyakusola noma futhi ngiyakujaja. Mhlawumbe kungabukeka kanjalo ngoba imina ngikucelile ngakubiza ngokubiza sekukhona umuntu wakho vele osengaphambili osechazela istory sakhe. After sekutholakele ukuthi izingane zikhona. Zingaki ingane? Izintathu. Okay. Oma bazo uma boyedwa noma bahlukene. Hayi bahlukene. Okay. Nakho ukusizwe sayitholile into yavele yazenzakalela yona ukuthi ibe lula ukuthi wena uvele uyiqonde straight usobalekelayo. Nasi ke story esiqala khona futhi sokuthi ngiphume la. Ngoba phela usisi uyazi vele ukuthi yonke into la endlini yenziwa uyena. Kodwa ngaze ngixoxe ukubuza kwami kangasho. Uyavuka ekseni ungivusa ngalinda ngalesi. Ngithemba ngimamele uphakamisizwe. Phakamisa kuningizo ngoba vele uyazi angisoze ngaphendula. Ngoba mina mengisazi isikhathi sami. Sokuthi ngimtshene lento. Yena uzophakamisa kimi. Nginalo ikhaya mina. Mina nginalo ikhaya. Angiphumanga nginalo ikhaya. Hayi ukuthi lento ade engenzela zona angi-appreciate. Ngiyaz-appreciate zonke izinto ade engenzela zona. Awusangitsheli ngani. Kodwa ngiazi ukuthi nginalo ikhaya. Okay, Thabani ngiyakuzwa mfowethu. Ngaphandle kwengane lezi ezikhona ngendlela usisi athole ngayo ekucasulule wena. Mhlambe sisi ngiyacabanga ukuthi kubalekile ukuxolisa ngaso sonke nje isikhathi. Kubalekile ukuxolisa ukuze. Okay sisi wami. Ngisafuna ukubuza umbuzo ke bhuti. Thabani ngaphandle mfethu kwengane noma ngaphandle kwalokho sisi akuthola ukuthi khona omabezingane okwagcina ukubalekisa. Nakho ke manje nangiphambi kwakho usuyaveza iside lakho ukuthi awuyithandanga indlela enza ngayo. Ngaphandle kwalento enayibanga ngicabanga ukuthi njengamanje isikukhulunywa ngayo. Sithini isigaba esilandelayo? Mina ngisamthanda.
ngisamthanda kodwa manje inkinga indlela ngiphatha ngayo and ngenhlanhla ke nami sengiyitholile itoho lami manje engibamba ayisekho mhlawumbe into engathi ngidependele kuyena ngoba lase ngamblock bese ngibhalile izinto engayiqondile kuzini ukhona umuntu osifazane ongabhala into yakhe uyena ayithandile ukungithengela athi busa into zami abhala indendendo le ndaba engaka wena hambele into zami kwenzeka ukuthi impahla wawuyithengelweni ngiyakwazi lokho singangilwa ngalokho ngoba futhi manje futhi kuthiwa kangithengele enye into mina ngizophila kanjani ngizophila iphi impilo ingoba wahamba ungashongo awukwazi ukuhamba bese vele kuthule komele ungitshele ukuthi nobuhle ngase into ezikulukuza ezokusebenza Nobuhle wena esehambile ushilo yini ukuthi akabuyisi impahla zakho ngase ngicikekile ngibona ukuthi akayibambi ifoni usengiblockile enze ngingasathi ifoni ngambhalela imessage ngeyifoni nami ngithatha ifoni omngani wami okay Nobuhle block esethola ukuthi mina okay Nobuhle Antwana uma uthengele umuntu into mfethu usungamthengeli yini ngoba eswele mhlawumbe umthengela njengento eyisipho kuyena usho kani if usuthi akayibuyisi usho uthi shuthi wena usuchaza ukuthi akabuyele kulesimo kade uthi uyazivala akunjalo futhi othi ngikubekele kanje angithi njengoba wazi ukuthi uhambe ngashongo ngingazi ukuthi ubangani nami mengasamthola efonini kumele ngenze njani kusho phela into zami akayidinga akakwazi ukuthi afika ngishiye ngangichazeli aphinde hambe nezinto ezithiwe ngemali yami kwakumele sale seshiya zonke izinto ke ngwavela ngithi akayifunda imhlanganisa nami kodwa umthengele phela ngoba ngithele ngothando kwakumele angitshele uma ukuthi ayi second ehlanganisa thina sobabili ya ngicabanga ukuthi enye yezinto engicabanga ukuthi fanele sisiyilungise noma ngabe sisacasukile sisinobuhle ukuthi uma uwenzele umuntu into ngesihle ngothando uthando noma kungabe mhlambe kukhombisa ukuthi lolu laka love lokuthi labantu ababili likhombisa ukuphela kodwa angisakhulumeli ubhuti kuphela sengikhulumela nje nomunye umuntu oyobe mhlawumbe umenze umsiza ngoba kunesikhalo sokuzivala osukusibona mhlasimba ke sithi umthengele ibhloko ushintshe ibhloko mhlawumbe ade selibhoboka izinqa uma usuthi akabuyiselele ibhloko elisho umthengele lona uchaza ukuthi akabuyele kuleli ibhloko eliveza izinqa okusho ukuthi ihlanganisa nami nje yini ezoqhubeka afuna uqhubeka into yami engayifunda emhlanganisa nami osho ukuthi wena ufana umuntu ebemuhle phambi kwakho kuphela ingoba sisithandana ngeke ngize ngicabange konke lokhu ukuthi abuhle zami okay okay njengamanje sizama ukulungisa la mfo wamkhize bengisika nje nami kwelijikayo mfo wamkhize nangu usesinobuhle ngicabanga ukuthi mfethu nawe njengoba kukhona into ohothi usuyalenza njengamanje mhlambe angikholwa ukuthi sekuze kwasha isikhathi sokuthi ebephambi kwakho kufanele sithi masihlukana siphuma le studio kube ukuthi usaqhubeka la ugcine khona mhlasimpe nempilo yakho ngicabanga ukuthi nawe njengoba kukhona okwenzayo noma ngingasho ukuthi buyelanani kodwa ngicabanga ukuthi nawe njengoba sekukhona okwenzayo mhlambe kubalekile ukubuya uappreciate esikhathini asihambile nawe ungakahlangani angukuphuqa umbono ukuthi ngicabanga ukuthi kubalekile noma ningaba nesikhathi niphume niye somewhere kwi date nani nje mfethu lokho noma ngabe ngincane kangakanani mina ngiyakhumbula kwakuthiwa mina ngumfana wasemakhaya kuthiwa uma uthola umsebenzi iholo lokuqala hamba ekhaya ugoduke ekhaya uyabo ingemali yakhe yokuqala engicabanga ukuthi nawe mfethu ijeni oyihambe naye mhlawumbe kufanele nje mfethu uthi mawuhole noma ngabe kuncane kangakanani kodwa nje angikuthumi umbono nje ukuthi mina ngibona kubalekile uyabo ngoba ngicabanga ukuthi mfethu ayisekho into engenenzanilwe uyalwa cha angile kodwa ngiyaswala ingane zami ngiyasazamukela nginengane angikwazi ukushiya ingane zami ngoba ngiyamazi ukuthi bese kufika mhlawumbe sengithi ngiyavuma sekubuye sekuba nenkinga ngeingane zami okay mfowamkhize okay mfethu no sengizizweliswa iside lakho and ngiyayizwa into enibangile ukuthi yona ithanda ukuba inzinyana mhlambe mfethu kunempilo soyiphila esingayazi thina njengamanje ukuphi uhlelephi ngoba ngiyeza ukuthi ngathi usuyasebenza anzi umbuzo sizombuza wona ake ngiqale kanje unobuhle ngizothi ngiyamthanda hayi ukuthi ngiyamsonda kodwa ekwenzekeni isigameko esenzeka
ngingasho ukuthi ngagcina sengibuyelele noNomcebo uMakasokuhle. Okay. Wagcina semove back ngoba mina izinhlala ekhaya. Okay. Wamuva nathi back nengane. So manje uyabona into emekanje mengayilindele nami ukuthi isoba ngalendlela. Okay, njengamanje uhlala noma wengane noma kabani? Umakasokuhle ekhaya kini. Yeah. Okay, kuke kwavela ukuthi usisi odadwenu abamphathanga kahle. Kunjalo. Futhi nje abamthandi. Uma kuya ngokuthi ke nansi into iyalunga, mhlambe nje uNkulunkulu wenza icebo lakhe, into yeni iyalunga futhi ikhombisa ukuhamba kahle. Ngaso sonke lesimo usimisela ukwenza njani wena? Ulo mbuzo noma ngenayo nje impendulo okwamanje. Yeah. Ngoba phela njengoba sengichazile ukuthi uNomcebo sekhona futhi usesempilweni yakhe. Yeah. Ukuthi ngingasikwiza kanjani lapho ukuthi ngabasikwiza kanjani ukuthi like bangene. Okay. Sesiwami ungangena nesithenjini.